Angiphinde ngibingelele enhlane ezantsi kwisifundazwe sonke sikaMthaniya. Izolo ke sike sathinta indaba yengane eyilongwe okuyingane etholwe umuntu wesifazane ogcagcile kodwa engayitholi kumkhwenyana wakhe. Abantu abaningi ke banenkolelo yokuthi leyo ngane kufanele ukuthi iqhubeke ihlale la kugane khona unina ngoba iyingane yakhona. Kulungile ke siyavuma. Kodwa ke ukuze impilo yengane ihambe kahle, impilo yengane iqhubeke iye phambili. Ngokwesintu sethu kusuke kufanele ukuthi leyo ngane ibuyele ekhaboni nalume bayo ukuze izinto zawo zohamba kahle. Umuntu okuphikayo lokho engikushoyo ngizocela ukuthi axhumane nengane engaphansi kwalesimo, ingane ezaleke kanje. Khona ezokwazi ukuthi akhole ukuthi ngempela lento esiyisho uma sithi uma ingane yenzelwe isiko la kugane khona unina izinto zayo azihambi kahle. Abantu abaningi ke banembuzo yokuthi njengoba owesifazane kade seganile wacishwa kubo wabulawa wahamba waya kothola ikhaya elisha leganele khona. Ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ke lengane ibuyele emuva manje kubo komalume. Nami ngiyimpunga yesintu ngiyabuza ngithi yini ke yenza ukuthi ke umama wayo lengane ngemuva kokubenzele icala lela suke lenzile yini esuke yenza ukuthi ke manje kufanele ukuthi abuyele ekhaya kubo bese abuye nenhlawulo eyinkomo azogeza lo muzi asuke sewuthele ngehlazo. Lokho kukodwa kuyasivezela ukuthi lengane asuke itholile ngesizathu sokuthi isuke ingamukelekile phansi kwethongo la eganele khona ngoba liyayazi ukuthi ayiyona ingane le ekhaya ngeke lakwazi ukuyikhanyisela kodwa ithongo la kubo ekuyikomalume bawo lengane lona lokwazi ukuthi liyikhanyisele ngoba ingane yengane yabo. Uhlawula kanjalo ke lona wesifazane ubuyela kubo ahambe abuye nenkomo yokuzogeza lo muzi. Ubaba walengane ongena esibayeni senye indoda akanalo yena ilungelo lokuthi eze la kugane khona lo wesifazane azokhipha inhlawulo. Kodwa umuntu okhipha inhlawulo kuba uyena lo wesifazane ohamba kubo abuye nenkomo azogeza lo muzi walikhaya. Kwenzakalani ke uma kuukuthi ubaba wengane useyafisa ukuthi nayo lengane le ayenzele izinto ngoba phela uzokhumbula ukuthi igazi lakhe nakuba eyithole kumfazi womunye umuntu. Kuma kanjani kuleso simo? Sizophinde futhi siqhubeke kusasa sichaze ukuthi ubaba wayo ke lengane uma eyidinga yena wenza njani. Asibonge.